Angibingelele kuwena my twin lapho e-studio sakazo omkhulu ohamba phambili Nanda 88.4 FM today's best radio. Ngibingelele konke umlaleli ongilalele, ngiphinde ngibingelele konke umuntu ongizwayo nongibonayo nongibukayo nongicabanga ngamehlo engqondo. Ngithi ukuthula makube kunina nonke kulolu suku lwangolesine ulesine lomkhuleko. Masikhuluma ngolesine lomkhuleko sikhuluma la sizibophezela khona, la sikhuluma khona izinto ezizosikhulisa, zisilekelele, zisenze sibe abantu abaguqukile, abahlukile kunonyaka odlule. Uma ngikhuluma ngokuhluka, ngikhuluma ngento ezothi kulonyaka sihlezi sicomplaina sithi engabe lonyaka ususiphatheleni, ngifise ngathi ngangaba yinto ethi unyaka usiphatheleni, kodwa kube yinto ethi mina nguphatheleni lonyaka. Umhla ka-18 ke namhlanje ngiyacabanga ukuthi kunalesiphithiphithi nebhizi na yonke lento yokuthi ama-results, abanye they just thinking, they waiting in anticipation, abanye enhlizweni zabo kugcwele ukuthi hayibo selize kuyagamanxa inyanga o isidlulile egamanxeni sesiya koyiqeda, kodwa akukho engisakubone kunyakazeka. Abanye sebeqala ukuba depressed ukuthi hayibo nanga unyaka usungathi usuyaphela. Abantu abanjengathi ke abaphenikayo nababhekayo ukuthi kahle kahle ngithe ngaqala ukuthi ngifuna ukwenzani. So indaba ke sekuthenini ngifisa nje ukuthi ngizokwazisa ngithi ngaye konke kuyenzeka, ngaye konke kuyenzeka. Ngikhuluma ngomoya wokuthula. Nkosi yami, uma uzomcela ngiyaza kulula ukucela umoya wokuthula ukuhole njalo, because kuwena kusuke kungakabi khona lento ethi yazi ukhuluma kakhulu okanye mhlawumbe ukukhuluma kwakho kulimaza abanye abantu. Ngiyazi sikhona isikhathi esifikayo esinjengaleso, ngiyazi ukuthi kuba nzima futhi nokuzibona ukuthi hayi usuyeqisa, usuwenza kakhulu. Ngisabuya nako nangalonyaka ngoba ayikho enye indlela esingasizakala ngayo ezintweni esifuna ukusizakala ngazo uma singezo understanda thina kuqala, uma singezomthatha umdali sim understand engaphakathi kithi efisa ukusebenza ngathi, esinikeza ama-instructions. Uma singezu understand umoya ongcwele ongaphakathi kithi, umoya kaNkulunkulu, umoya ohlanzekile, then kusho ukuthi sake lokho sigqubuzane nje, sinqubuzane. Ingakho lento engathi umuntu angayisho every day, every minute, every time ethola ichance ukuthi lalela ngaye konke kuyenzeka. Ubani ungaye? Umoya lo ngusho wokuqala wokuthula. Uma ukhuluma ngomoya wokuthula nje wade ngisho nje udinga lento ekuthiwa yile hayi yokuvala umlomo, kodwa le yokuthula kwangaphakathi, ukuze ukuthula kwakho ukhulume ngesikhathi esifanelekile, ngendlela futhi engezukulimaza abanye abantu, ngoba yonke lento mawuyenza ngendlela nangesikhathi esifanelekile uzoyenza ibe iyona le kaNkulunkulu nenobuNkulunkulu phakathi. Ungaye umoya weqiniso, umoya weqiniso 2024 ngisamile kuwo ngoba ilona elikhulula umuntu. Iqiniso ilona elikhulula umuntu, iqiniso kuwena kuqala ukuthi nawe before uzukhombe nawe khona icontribution oyenzile esimweni esithize osukubhekane naso ngaleso sikhathi. So iqiniso lithi hlala nawe, hlala uxoxisane nawe. Uma ungakwazi lokhu engikushoyo bhala ke at least, and bese uyayifunda lento oyibhalile ukuthi kahle kahle nami yini ngiyenzile ukuze lo sibani enze kanje. Khona ke abanye bayenze nje ngoba befuna ukuzwa abanye abantu bebatshela ukuthi wenzeni. This time awuqale ube wena kuqala ozoziphendula ukuthi yini engiyenzile ukuze lesimo sibe kanje. Yonke into abakwenza yona noma ngabe ibhlungu kangakanani, isicelo sami sithi qala wena kuqala bese uyabheka. Angisho ukuthi khona abantu koneda ukhulume kanje bese umuntu ehlala ke hawu mina ngenza ukuthi bese uyahlala. No, sikhulumela into ethi mawubheka ubhekela ukulungisa. Makwenzeka inkinga uyayilalela, uyayibona futhi uyibheka ngento yokuthi okay kusho ukuthi khona isifundo ekufundiswa sona la, okanye khona indlela ethize kufanele ngicabange ngayo ukuze lesimo sidlule kimina singahlali kimi ngalendlela abanye abahlala ngazi kuze kuyophela unyaka ngoba kwenzeka into ngo-19
1950 basezophinde baqhubeke bahlale kuyona nango-19 nango-2024 into ya-1950. So mina ngishola ukuthi yonke lento engiyikhulumayo, do your own introspection, zibheke wena ebese futhi uzifaka ezicathweni zomunye umuntu ukuthi kahle kahle njoba ngineqiniso kumina kusho ukuthi iqiniso kufanele kube into engiyenzayo, ngoba bonke abantu aba-around me bazokwazi ukuthi ngineqiniso. Yekela lento yokuthi abantu abalifuna iqiniso bese ucabanga ukuthi wena uqamba amanga. No, abantu vele abafuna ukutshelwa nje bezesuka ukuthi abenzeni ngoba nabo banemiqondo yabo ecabangayo. So it means uma bengafuna ukutshela abantu abaseduze nawe ungabatsheli nawe, kodwa hlala eqinisweni ukuthi uma ubuziwe noma kuthiwa commenta noma wena ufisa ucomment at that time, but stick to your truth, stick to the truth, ngoba yilo elizokwazi ukukhulula umuntu. You know when ukhuluma iqiniso awunayo lento yokucabanga ukuthi konje fanele ngithini, uyaplana yabo abayaplana uthi yibo konje ngithini yabo. So don't put yourself kuleso stress sokuthi ucabanga ukuthi konje ngithini last time, how mase kufanele ngithini. You know the panic umuntu mangabe ukuthi unamanga bese ngena ucingo bese qala libheka ukuthi alibambe noma ngalibambi ucabanga ukuthi manje akhulume athini, ngoba inamanga yonke lento ezokwenzeka, inamanga lento ayenzayo kwayena kuqala. For instance, uvumele umuntu ukuthi wamnika inamba yakufonela, so amanga lawo ukuthi mangabe sekufonela usuyiqambela wena ukuthi hayi ngisafuna uma uqambela wena oseduze kwakho kwenze ngathi lo muntu awumdingi kanti uyamdinga. So those are the things engifisa ukuthi masiqala siqala unyaka sikhumbuzane zona ungulwesine lomkhuleko, lokuzikhuleka, lokuzibinda, lokuzihlanganisa nepower that brought everything into existence, because we need that as abantu abaphilayo. If ukuthi kukhona umzali wakho okulethe emhlabeni, you need to constantly nibe ndawonye nikulwele ukuthi ningaxabani, ningabanga izinto engezinise phambili, ngoba uye okulethe kulomhlaba, oyena umoya kaNkulunkulu wangena kuye ukuthi wena kuzongena wena bese kuletha la for a certain purpose, not ukuthi yena abese ebhenka ngawe, but for the purpose akulethele kulomhlaba kuyena kuyanconywa kuyabonga. For the purpose akulethele kulomhlaba kuyabonakala ukuthi uyakunature kuyona, uyakugruma kuyona ukuze uphile, ngoba wonke umuntu okulomhlaba esamncane kuze kuyoba isikhathi sakhe sokuhamba kusuke kunesizathu. So abazali, thina abazali simelwe ukuthi si understand lento, sibagrume abantwana bethu ukuze sikwazi ukuthi nathi sibe khona into esiyothi inkosi nathi sake sakwenza okuhle, ukuthi nje sigayide abantwana, asibakhulisi ngeinhlungu zethu, asibakhulisi ngezinto thina edlule kuzona, asibaqambi ngisho amagama ngezimo edlule kuzona, or izinto ofisa ukuthi ukucacisela abanye ukuthi hayi owami lo. Uyabona yonke into nje inid ukuthi sithi masetha umntwana simethe ngegama lakhe azophila ngalo, nanento umoya ingcwele ayihlise kuwena ukuthi lo uzokwenzani kulomhlaba, khona umntwana ezokwazi ukuthi ahambe. Uma ngabe ukuthi umqambe ngenzondo nenhliziyo embi noma nobuhlungu, ake sizame manje ukuthola, ngoba surely usumbonile ukuthi yini capable to do, yini akwazi ukuyenza. So bese simnika lelo gama, naye mes embrace lelo gama, asililandele silisebenzise, singaphikisani nomntana ukuthi angesiza ukutshela uyena, ngoba kusho ukuthi saqhubeka nayo lenkani yongafuni ukulalela umoya ingcwele mayesefuna ukukhuluma noma esefuna ukwenza izinto. So ibalulekile le maqala unyaka engicela ukuthi sinakisise kakhulu, ebese kuzothi umoya woxolo wona ungaye konke kuyenzeka. Dlula mntakama, dlula, kuyekuthiwa dlula ungabusenzela olokhuza omunye umuntu, yenzela wena, ngoba khona abantu abakhulisiwe nje ngendlela yabo, khona abantu ababe exposed kwabantu abahlukahlukene. So lento yokuthi khona idluliswe kuxolwe kuthini abayi understand, abayazi, and ngeke bazibaqale manje wena ukuncenga inhliziyo, because what you are doing wena you attract lento wena osukuyenza vele. Uma umuntu wokuthula uzohlezi njalo unokuthula espacing sakho, boss bayazi bangaqala ngaphi umuntu wokuthula neqiniso, like noxolo ke ngokunjalo. Uma umuntu oxolelayo, yebo khona uzothi hey umuntu mawuxola bathatha iadvantage bathini, ngithi mina ke ungayibheki ngaleyo lihlo, wena kwenze nje effortlessly, ungakwenzi ngoba nawo ufuna ke manje kubona ukuthi uxolile. Nanaxola wena qala, anoma iqhamuka umuntu amangaza ukuthi hayibo indlela ombuka ngayo nendlela okhuluma ngayo naye hawu ikanje,
uqhubeke ngoba vele you are at peace uxolile and awudingi futhi ukuchazela ngoba ususuke wena waya emnyombeni wendaba wabona ukuthi even if ngingakhuluma la noma ngingalwa la noma ngasusa umsindo la ngeke kuze kushintshe kunjena nje. So be at peace with izinto really that you cannot change. Ebese kuzoba ke umoya wothando engithi ngaye konke kuyenzeka la kukhona khona uthando nendlela ikhona. Isho njalo into. So ake siqaleni ke manje simcela umoya wothando usihole njalo endleleni sikwazi ukuhamba ngendlela umdala afisa ngayo ngokuba yena walithanda izwi kangaka. Kushiwo njalo ababhali iBhayibheli nabakhulumayo wazi wanikela ngendodana yakhe. Nawe uyindodana yakhe, nawe uyindodakazi yakhe, nawe uyisidalwa sakhe. So kusho ukuthi ukuletha wena kulomhlaba ukuzokwenza ukuthi yena akabonakale akavele through you. So can we just senze lemvuselelo ngaphakathi kuthina yokuthi no kulonyaka mina nguphathele umdali wezulu nomhlaba ngifuna lo nyaka umbone umdali ukuthi ubhinqe ngantoni baye basho njalo abakhuluma le language. So ngizocela sithi ukuhlaba ikhefu kancane ebese siphinda siyaqhubeka futhi. Musa mawuhlale nawe manje. Gift of the Spirit, Spiritual Growth Session. Angiphinde ke ngibingelele futhi ngikwamukele ngibonge ukuthi usale kuhleli nami ngalesi sikhathi samanje. Inkulu ke indaba yangaye konke kuyenzeka inkulu kakhulu yingakho into engifisa ukuthi njalo ngingalo ngikhuluma and mase ngithi ngaye esimweni sakho konke kuyenzeka ngicela ungaboni ngathi ngiyakuziba ngiswe ngikutshela wena wocabanga ukuthi ongikhuluma mhlambe ngeqiniso ngikhuluma ngoxolo ngikhuluma ngothando ngikhuluma ngokuthula bese uphika lokhu wena ongazange wazi wakwenza ukuze uunderstand ukuthi ngaye konke kuyenza. So pick God mangazange ube noxolo ngiba noxolo phela ngoba uxolo uma ungenalo ludala izinto eziningi because indlela ekutha ngayo uqhelisa abantu eduze kwakho uyahlina uyabo umoya wakho nje kumnandi kuba seduzane nawe. So masubona abantu bangasoneli kuwena even na kwi relationship othe uyakuthanda naye uzoxakwa lento yakho ukuthi awuxoli wena othe wafisa ukusondela eduze kwakho uzophika lento uthi wena awuxoli awudlulisi uyinkinga bese kuzoba ukuthi ke uma usunjalo uvele kusho ukuthi umoya wothanda ukuholi ngoba ungakwenza lokho uma unalo uthando. Uma umoya wothanda ukuhola ungakwenza ukuthi udlulise so that you will open lento ethi you can come, we can talk, we can chat, we can do whatever nami ngoba angistakile entweni eyo ave emuhle umuntu progressive empilweni ave emuhle umuntu ongahlala entweni every time ofuna isolution ukuthi okay sesisenkingeni ke manje sidlula kanjani ulenkinga ngaye konke kuyenzeka. Ngicela ukukhuluma nabazali ngikhulume nabantwana kulolu suku la namhlanje as we are waiting for ama results. Abanye sebewatholile abanye sebeyazi abanye abakazi kuleyo moment yokuthi njengamanje ngabe kuzokwenzakalani. Ngicela into eyodwa yokuthi singabi nalento yokuthi umntwana mangabe singakamboni ihlezi ishiwo lento ephepheni noma kuphi la ebonakala khona bese siya conclude. No, asinga conclude asithi noma ngabe ke omunye umbona ngokuthi ufailile kodwa thina ngoba singabantu bakamoya akekho umuntu ofailayo kamoya kodwa lo muntu usuke evezelwa enye indlela yokwenza izinto kusho le kade enza ngayo akuyona. So mangabe ke ephinda enza futhi the very same thing eshintsha indlela kuzolunga. Akekho umuntu ofailayo emhlabeni. It's a matter of changing indlela or the mindset or indlela wena obukade wenza ngayo. Mangabe ukuthi umuntu ofundayo kodwa ubuye ubheke ezinye izinto ube distracted. So njengamanje
find indawo la kuzothi mawufunda khona ungabi distracted. Find indawo la kuzothi mangabe kunokukhuluma okuningi ungangeni khona. Mangabe wena ekhaya akuna choice, awuna indlela yokuthi ungabaleka, kusho ukuthi ingqondo yakho nomphefumulo wakho uzowugxilisa kulo wenza konke kwaba khona, uphume kulabo abanemsindo bakukhulumela kakhulu, ebese uyakwazi yazi khona into ekuthiwa uyakwazi ukublocker ukuthi umuntu ungayizwa into ayishoyo, akhulume kodwa ungayizwa into ayishoyo. Siyakwazi ukwenza lokho ngaye konke kuyenzeka ngoba usukwenzela into ethi I'm protecting my space, angifuni ukizwa lento, angifuni noma ekhuluma ngimuzwe ekhuluma. Umuntu mekhuluma endlini uyakwazi futhi ukuthi ubheke enye into ufocus kuyona, akhuluma azaqeda cabanga ukuthi umzwile kanti akunamathelanga nelilodwa awulizwanga. Into eyenza ukuthi size sazi ukuthi kukhulunywe kambi nawe ingenxa yakho wena osixoxelayo, kodwa thina suke singabonanga. So ukhuluma komuntu akunamatheli, yebo kuyalimaza emphefumulweni ngoba uvele nawe ukunakile, kodwa umuntu ukukhuluma kanye uzwe ukuthi le nkulumo nangendlela akhuluma ngayo awuyithandi. So kusho ukuthi next time mekhuluma uzozama nawe ukhuluma izinto ezingezukukwemenza yena akhuluma le ndlela, ngoba surely uma sizoyenza introspection kuyafika ukuthi yazi kuba approachanga kanje, ngcono uvele udecide ukuthi ngelinye ilanga mawusukhuluma naye i-approach izoba kanjani. You will find the approach and uzokwazi ukukhuluma nalowo muntu. So ayikho into engakwazi ukwenzeka ngaye, konke kuyenzeka. Umoya weqiniso, umoya wokuthula, umoya wothando, umoya woxolo, ngaye konke kuyenzeka. So it's a matter of this year 2024 uphathele wena omusha, wena ozothi mawubheka izinto ungazithathi zonke uyifake enhlizweni, ungayithathi ngokuthi wena khona abantu abafuna ukulwa nawe, ungayithathi ngokuthi uyafeyila, ufeyili. You are learning ngoba sifunda size sife. You learning a new way of doing things, because ngeke kube ukuthi namhlanje mangabe le ingalunganga bese uthi sekuphela umhlaba. No, try another one. Sonke kukhona izinto esiqala, even businesses uyayiqala uyicabange. Kunento engayithola la ku TikTok, social media eyangiphilisa indlela esimanga ukuthi amanye ama-brands aqala ezinye izinto kodwa namhlanje ama-brands are-successful. Kusho ukuthi vele uyakwazi ukuqala kukuningi bese ngokuhamba kwendlela kuye okunye okuphuma, kuye kushapeka, kuye kubona, because of the people ozobe uyihlanganise nabo and because of indawo ozobe uyihamba. Uzobothi oh hayi man engathi qina ngapha, engathi la kungconywana, and then you build. Omunye uza nento eyiningi sefuna ukuzenza zonke kanye akwenzeki kanjalo. Decide kulonyaka ukuthi you are not that busy. If you are busy with what? Yini gain yakho kuleyo nto? Uyayithola ni satisfaction. Abekho abantu ababalisa ngokuthi mhlambe abantwana isikhathi sabo sasense, or ifamily mhlambe uspouse akasasenze isikhathi sabo. Zonke lezo zinto ngiyazi, ngikhuluma from experience ngoba nami ngumuntu obusy, kodwa ziyenzeka izinto uthothi mase bethi ayi ngeke ngazuthi bese nami ngizama uku-adjust ukuthi hayi so ebengikwenza unyaka odlule kulonyaka ngizokwenza ngendlela ehlukile and I'm allowed so that the brand or whatever else that I'm working on izokwazi ukuqhubeka yenze ngendlela. Singabi labantu kulonyaka, especially kubantu abakwi-space sami ngiyabancenga ngoba kade siqalile le ndaba nabo, especially the queens, the inheritors, i-youth yethu nama-spouses ethu nama-friends ethu. Ngiyacela kulonyaka ke siba abantu, nawe mlaleli you form part of abantu abakwi-space sami ngoba ngikhuluma nawe njalo. Nawe mngani kwi-social media ufola kwi-space sabantu engikhuluma nabo. Ngiyazicelela ukuthi uma ngabe ngempela sifisa ukuthi lo nyaka singabi nento ethi lo nyaka mubi, asiwenze thina ube mubi. Mase sibona futhi ngoba khona izinto umdala siphezona sokwazi ukubona izinto ukuthi yazi masenza nje kuzolimala. Ake sibe labo bantu ababonayo ukuthi hayi kuzolimala phela makuba nje. So let me protect myself, especially ngoba manje siyabona uzinzo kunezinto eziningi ezikhulunywayo, ezinye zazo asizazi ubuqiniso bazo. Sizubani ethi ngoba naye efuna ukuthi ubani azwakale kube kanje nobani bana thini until silazi iqiniso, kube ne-proof, kube nento ebambeka. That's when we are going to respond. But for now, let us just listen and silalele, singashathi out anything, but let's listen
Don't take it too hard. Listen for ukwazi kubo bonke, and then uzoyithola ivoice yakho kubo bonke laba sebekhulumile. Ngilwa ne-ignorance, because ignorance is a sin. You cannot be a human being uthenjwe uNkulunkulu ukuba kulomhlaba bese ignore the things dinga wena, your skill, your capability izokwazi ukuthi ilungise leso simo bese uthi wena ngihlangana mina ngihlangana nokuthi abantu bakhuluma ku don't shut things out. It's not healthy. Akukona okwakho ukuthi wena unake, because uma unganaki kuyisona ngoba phela ikanti isizathu sokuphila kwakho isiphi masuzoyeka ukunaka izinto ezibalekile obonayo futhi nawe yazi wena uyacabanga bebeshoda ngawe nje abantu ukuthi uyikhulume lento. So once it wayikhuluma ungadikibali ukuthi ukhulume kanye bangakuzwa vele abantu besala ngeke bazi bakuzwe manje, but bazokuzwa ngesikhathi. Yabona isikhathi eneloku uyincenga lento uzama nezindlela ezihlukene zokuthi uyikhulume uyogcina uzwakele, ungathethi kodwa try and make sense kumuntu bese leyo sense oyenzayo musu kuyixoxa uyishiye lomunye umuntu. Wena ukuthi uyacabanga, you have all the ideas in the world, musu kwacabanga bese xa uzowaphosa kumuntu yenza nawe bakubone. So lo nyaka I declare unyaka wokuthi sithi sicabanga ebese siyenza, singacabangi bese siyoposa imicabango yethu kwabanye abantu and expect them ukuthi bazokwenza lezo zinto. No, let that kube ushintsho ozoletha kulonyaka ka2024. Ngiyacela zithandwa zezulu, ngiyacela bantu abathunywe umdalo wezulu nomhlaba, ngiyacela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi ake sishintshe the narrative, ake sishintshe the mindset, ake sibe abantu abazoqala kabusha. Unyaka awusiphathele lutho, yithini esiphathele lo nyaka, yithini esizokwenza lo nyaka ube ilento esifisa thina ukuthi siyenze. Kunesisho engihlezi ngisisho ukuthi be the change that you want to see. When you see something wrong ungayikhombi ukuthi obani benza. What is it that you are doing? What can you do? Ibe leyo mbuzo yethu ayiqale lapho before ukhomba umunye umuntu. Uma obstacle, yes mveze ngokuthi i-obstacle, but it won't be indaba ya forever. Ima kukhona okuvimbayo khona elinye iside ongangena ngalo, miningi iminyango umhlaba uvulelekile, yonke into uyakwazi ukuthi uyenze uma uzobeka ingqondo yakhe ekuthenini I want to be the change that I want to see. Asehlise lana ekhulumeni ebese siyenza, ebese mangabe ukuthi sifuna imfuno ezithize o sifuna ushintsho asikhulume nabantu abarelevant, sihlale kubona ubhampa singasuki kubona ukuze izinto zikwazi ukwenzeka. Ukuthula makube kunina kulolu suku lwangolesine as we throw back thina ke abantu abahlala emgaqweni yako social media. Ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu uyaunderstand le ngikhuluma. Let's just throw back, sibuyise izinto ezinhle esizenzile si-implement kulonyaka, esingazenzanga kahle siyayishintsha siqala ezintsha. Umusa nothando lukaMveli Nqangi malube nawe kuze kube phakade. Amen.